Nginibingelele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma kuyikuthi umusha kule channel, bengicela ushaye u-subscribe, ushere i-link kwabanye ukuze-ke nabo bezokwazi kabanzi ngamaphupho ababa nawo ukuthi abika ukuthini. Ngizothatha-ke lapha khona obuzile ngilokhu ngithatha kuma-comment ababuzayo. Ubuze ukuthi ukuphupha wenza ucansi ngabe kubika ukuthini-ke lokho? Baningi abebuzile ngalokho, babuze ngey'ndlela nje ey'hlukene. Ngizohlanganisa nje ngikuchaze konke. Ukuphupha wenza ucansi kuthathwa njengokuthi usuke ulele nesilwane. Ngesinye isikhathi usuke ungalele nesilwane. Uma kade wagcina ukwenza ucansi uyaluphupha, futhi uma ungena ebudodeni ungumuntu wesilisa, ungaphupha wenza ucansi nomuntu-ke wesifazane owugogo noma umama. Ukuphupha indoda yakho yenza ucansi nomunye umuntu wesifazane, okungenzeka ukuthi ephusheni uyayibamba yenza ilele naye lowo muntu. Kusho ukuthi-ke isiqalile yenza izinto ezingalungile. Kodwa kuchaza ukungabaza kwakho nokungayithembi. Ukuphupha wenza ucansi nenye indoda. Uma ungumuntu wesifazane, lokho kungachaza sona isilwane noma kungachaza ukuthi ukuba nenhliziyo engaphandle, ukuhalela intokozo eqhamuka komunye umuntu wesilisa. Ukuphupha wenza ucansi nomuntu othandana naye, kungenzeka ukuthi ulele nesilwane esiziveze ngesimo sendoda yakho. Ukuphupha intombazane ongayazi ikuvezela amathanga, kungachaza ukuhala kwakho ungumuntu wesilisa nanokuthanda-ke izinto. Ukuphupha isitho sangasese somuntu wesilisa wena ungowesifazane kuchaza-ke khona ukunganeliseki lapho khona kwezothando. Mlaleli, ngiyacabanga ukuthi-ke umbuzo wakho uphendulekile. Ungakhohlwa-ke ukushaya u-subscribe, ubuze umbuzo onawo la kwi-comment section. Ngizobe-ke sengibuya nevidiyo yakho ngizokuphendula ukuthi lo mbuzo owubuzile ngabe-ke uchaza ukuthini. Nisale kahle.